Umuthi wokubiza imali. Ukuvula-ke inhlahla yemali, ungaze nje ukhethe ukuyothwala okanye ukuchitheka igazi, usebenzisa intindili. Thatha intindili wenze ngayo isiwasho senhlanhla yemali, uyifake esikhwameni sakho, noma ucele-ke bakuthakele intindili uyifake emqaleni. Indlela elula-ke leyo-ke engazodinga ama-thousand noma o-20,000, o-50,000, 100,000. Umuthi wenhlanhla yemali, intindili. Abaningi-ke ey'nkundleni zokuxhumana bayayincoma intindili. Kuthiwa-ke ukhuluma nayo. Intindili uyayiphatha ingumuthi iyodwa. Kuthiwa nje ivunywe kakhulu. Intindili iyakwazi ukuba umuthi wecala, iyakuwinisa icala, ikukhiphe ezinkingeni. Uyayilengisa-ke nala oyilengisa khona emotweni, izokwazi ukukuvikela nasendleleni. Uyageza ngayo uma uqeda ukugeza, bese uyibuyisela-ke lapho oyibeka khona. Izindlela zokuyenza ziningi futhi zihlukane kakhulu. Uyabo? Ziningi zihlukene futhi-ke abantu abaningi banolwazi oluhlukahlukene. Uma-ke wazi enye indlela eyenziwa ngayo intindili, ngicele ubhale kwi-comment usitshele ukuthi wena uyenza kanjani. Kodwa-ke ngiyathemba ukuthi lo obuzile uphendulekile, nawe usungabuza umbuzo wakho ku-comment, ngizobe sengibuya nevidiyo ngizokwenzela. Ungakhohlwa .